Sanibona. Ngiyaphila. Ngiyarazi. Ngiqale ngithi ladies first, yabo. Ngihamba ngomthetho South Africa, nomthetho womhlaba wonke. Right mama? Siyaphila nje. Siyaphila nami. Igama uba mama? Uzama. Mazet. Nisibongo kakhulukazi. Mchunu. Awungichazele namhlanje la ekhaya uze ngani? Ngizwile kunomcimbi omkhulu. Ngase ngithi hayi ngoba ngisimuntu ojwayele ukuhamba ke ngihambe-ke lo imbadada ngizo-enjoya nabanye abantu njengomuntu othanda umaskandi. Uba nje ngathi artist ngathi ulindele ukulibona namhlanje. Ustevi. Alright, uperforma ngasikhathini Ustevi useperformile? Weshwela akangeni. Bengakafini nasendaweni. Ngamboni. Alright. Sure, ikreni na. Right, igama ufethu ubani? Umlondi sibongo wanzuzi. Wakanzuzi. Ngizwile bese bayakwazi lapha ku TikTok. Yini le abathi bakwazi ngayo ku TikTok? Ngifuna ukuzwa ke manje. Ngimene celeb futhi sidlala ngamanje. Ahlukene ama content kodwa phela bangazi ngale yami noMamzobe kahle. uMamzobe kaGali. I8 la ka TikTok. Ngathi nje mangisoka ngiyakufollowa lapha ku TikTok bane ngisearch ngithini. Ufuthi Mlondi_uboy0 then uzoqhamuka. Lo nje ono 1.7 million. Alright. Namhlanje la uze ngani uze nge-content noma uze ngokuthi nawe uzobona la amaciko lawa aperformayo namhlanje? Kuningi kahle bekithi ngifuna ukwenzela something for my followers since babe ngifollowa and babe ngicela ukuthi ngibe khona. So ase ngathi since babecelile wathi ngivitane ngibe khona nami. Alright, ukhona artist oyimisela ukuthi uyababona bonke abanye kodwa bese kungena usibanibani hayi cha. Umjolisi and abome ngayiculanga lengoma ethi ishanda rapa. Siyawuvala umcimbi. Mayengazange nje ayicule lo ngoma umcimbi uyami. Hayi sabonga kakhulu niyayizwela ke kwethu. Ngibuza mina ukuthi ngilona imseleb ngoba ngilona. Yindawo ngangibuza. Awusho usikhonile ngamaseleb ngimi now. Ngimi namaseleb ngiyaxolisa kakhulu. Akangibuzi ngani mina. Alright, okay. Mama, keep on lapha ku TikTok content. Are you content? Ngoba sengiyicele. Ngase ngiyicele. Is it happening? What's happening mama? Ngichazele ngiyaxolisa ukuthi ngiyakubuza. Uhlophela wekhulume ezakhaya. Mazet. So mengivela lapha ku TikTok ngizofika ngithini? Mazet nje. Uzozivelela noma ungashaya umuntu uzozivelela. Hayibo, kusho too much. Lalela kushube kakhulu ku content yami. Kakhulu ke. Mazet wakephi nendawo? Maritzburg. Alright, okay. Uzombona nje no 4 million, 4 point something wama likes lapha. Alright, I'm going to follow Msuwa lana nje ngiyangena efonini ngiyafollowisha. Sibonga kakhulu ngokuthi ngislip isikhathi. Siyabonga nathi liwe